Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande okubingelelayo ngithi uJesu KRISTU Inkosi. Ngiyambonga ke, ngiyamdumisa uNkulunkulu kakhulu ngothando lwakhe akasithanda ngalo ukuba sigcine sikwazi ukubona usuku lwanamhlanje. uNkulunkulu wethu muhle. uNkulunkulu wethu uyikho konke. Ngiyathanda ukuqala la ngingakakhuleki. Nginesicelo bazalwane, nginesicelo ukuthi njengoba ngininikeza amandla, I am empowering you, nginika amandla ukuthi umuntu angathembeli kumfundisi, uNkulunkulu ewethu sonke. Funda ukuziyela kuNkulunkulu. Funda ukukhuleka. Mawufunda uMarko 16 verse 17 lithi lezi bonakaliso ziyobalandela abakholwayo, hayi ukuthi ziyolandela abefundisi. Cha, zilandela abakholwayo. Athi uJesu ngegama lami ukhipha amadimoni, bashumayele ngelimi ezintsha. Athi bayodla okubulalayo kungabi nangozi, bayophatha inyoka. Yabona lonto, le umsebenzi akusiyona yabefundisi. Manje ngiyafisa mina ukuthi ekhaya lezwi wonke umuntu afunde, njengoba kunomkhuleko ophendulwayo. Ngifundisa ukuthi uphendulwa kanjani umkhuleko. Yana kwiwebsite yebandla www.entabeni-yendlu-kaJehova-kuyabonelelwa.org. Uzoyithola leyo mkhuleko. Sifundisa ngokuzila ukudla, sifundisa ngokukhokha ishumi zikhokhwa kanjani. Kuningi esifundisa khona, nokuvunywa kwezono. Zisekhona ezinye sazozifaka inkonzo. Ngakho-ke ngiyacela bangcwele abantu abajwayele. Kubhlungu abantu bayeza bacela umkhuleko kimi. Mase bewucela bese ngibuza ukuthi usumvumeleni uJesu ngoRoma 10 verse 9. Kanti bekufanele umuntu esho esezishila izinto. Sinikezwe izikhali ezintathu ekhaya lezwi. Zintathu izikhali esizisebenzisayo sinqoba ngazo ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Number 1, khuleka uRoma 10 verse 9. Uma umkhuleka kuzokusiza ukuthi usho emva kwami. Khona umkhuleka abaseRoma 10 verse 9 kwiwebsite. Banawo abasegroupini kaWhatsApp. Ngoba kunamandla athize ukusho emva kwami njengomfundisi. Khuleka abaseRoma 10 verse 9. Kuzokusiza ke futhi ukukhuleka njalo mawulala umndeni wakho, nibeke ifone, nivule ivoice, nisho emva kwami. Maniqeda lapho bese niyazikhulekela ke lo yazikhulekela. Ngisho nathi ekhaya kwaNsibande before siqale sikhuleke ngiyalida kusho mina uRoma 10 verse 9, basho bonke abantwana nabazukulu. Emva kwalokho sesiyazikhulekela. Kuzokusiza na ukwenze njalo. Kukhona owaletha umbono echaza ukuthi uRoma 10 uvikela kanjani ikhaya, unjenge-umbrella phezu kwekhaya. So manje nimkhuleka uRoma 10 verse 9, nisho emva kwami. Sewuzolala une-umbrella, ushaya amaphupho amabi, ushaya yonke into eyenzakalayo nabathakathayo nabenzani. Number 2, isikhali esisinikeziwe ukuvuma izono. Vuma izono uhlukane nazo. Uyabhuka, ngikunikeze usuku nesikhathi. Uqala uzibhale phansi. Ngesikhathi uzibhala phansi, uNkulunkulu useyawenza umsebenzi ngoba wena usuke uzikhommithile, une-appointment. And ngifuna wazi le appointment yakho nami akusiyona yami kahle kahle. Une-appointment noNkulunkulu lo ohlezi kimi, hayi ukuthi nguNkulunkulu angiyena. Kodwa ngendlela uNkulunkulu akahamba ngayo nami, une-appointment naye. Ihloniphe lo appointment. Mangabe uyithunyelelwa, bhala phansi eceleni ngoba amafoni abuya freeze. WhatsApp ufanele u-update bese kunyamalala yonke into. Date yakho nayo ibhale phansi nesikhathi.
bese uqala ubhala izono zakho kusukela phansi ku4 years. Ikhona ivoice note ecacisayo ukuthi zivunywa kanjani izono. Masiqeda lapha iphuzu lesithathu kungena emkhosini fasting. So ke mawusungena awukwazi ukungena emkhosini nezono. Lungisa indaba yakho kuqala. Ngenxa ke kalayini omude, mawusune appointment osubhala phansi usungangena emkhosini kwi-fasting. Esijwayele i-fasting ileyo ukuthi uphuza amanzi phela ungadli kuze kuphele lezo nsuku oyinqumele zona. Kodwa bakhona nokunye u-dry fast. Uma uya ku-website ngifundisile ngama-fasting ahlukene. Ngakho-ke nginesicelo, uma umuntu eza kimi efuna umkhuleko, makacacise ukuthi usezenzile lezi zinto. Ngoba uma ufuna umkhuleko kuphela ngizokutshela yenza lama steps awu-3. 1, khuleka uRoma 10 verse 9 every day mawulala. 2, ubhukhile yini? Uyazibhala phansi izono zakho. 3, usuke wayingenela yini emkhosini inkinga yakho? Usuke wayifastela yini inkinga yakho? Yabona manje uma usuwenze lezi zinto zontathu ngale ndlela engisho ngayo sengiyakukhulekela. Ngoba uRoma 10 verse 9 engikhuluma ngayo unomkhuleko wami vele ukhona lapho. So kusho ukuthi uma ungakazenzi lezi zinto kuba inkinga ukuthi ugijime, ngoba ngizama ukuthi ube empowered. Ngikufundisa izinto okufanele uzenze ukuze uNkulunkulu akuphendule. Ngithemba iyacaca ke manje izwakala kahle. Iyezwakala ngoba iyangena na ku YouTube ukuthi bonke abantu bezwe ukuthi ngisebenza kanjani. Angivele ngimkhulekela umuntu enkingeni yakhe ngoba nakhe nenkinga. Ngoba izwi lenkosi lithi ungasheshi ubeke izandla kumuntu uzohlanganyela izono zakhe. So kufanele ukhuleke uRoma 10 verse 9. Qede lapho bhukhe lungisa indaba yakho noNkulunkulu. Sengingakukhulekela ke uma usukwenzeka okuthathu wangena emkhosini, hayi babonze bande sengihlulekile, sengikwenzile konke othe ngikwenze. Kodwa ukwazi ukuthi ukwenzile konke ungakwenzile okunye. Kodwa ngiyazi mina ukuthi mawuzenze kahle lezi zinto, ubulalela ubufakazi, uyangena na ku YouTube, ubulalela ubufakazi WhatsApp, uzwa abantu basizakala kangakanani. Abasizwa yimina, basizwa inkosi uJesu. Ngiyabonga. Ngiyacela ke siye enkonzweni yethu yosuku. Ake siguqe ngikhuleke. uJesu KRISTU inkosi. Baba ngcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, ngisondela kuwe ngalesikhathi. Ngiyacela ubusise kube ilona loyo olalele manje. Kakhulu ozolalela enze, ngoba Nkosi uwena okhulumayo, usebenzisa lo mzimba, usebenzisa leli bumba. Athi umpostoli Paul sinawo lengcebo kulezi zitsha zebumba. Ngiyacela ke Nkosi, njengoba ngihlale ngisho ukuthi wena ongigibele, qhubeka Nkosi Jesu ngomoya wakho ingcwele ukhulume phakathi kwethu. Namhlanje siyabonga ngosuku uJesu KRISTU inkosi. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ngiyacela ke siyezwini lethu esisebenza ngalo elumgogodla. AbaseFiliphi chapter 2 verse 9 kuya ku11. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolonke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba. Verse 11. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu KRISTU inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Ngiyafuna ukugcizelela, uma uvuma isivumo uJesu KRISTU inkosi, usiphelelise uthi uJesu KRISTU uyinkosi. Ungathi uJesu uyinkosi, futhi ungasho ukuthi uKristu uyinkosi, kodwa uthi uJesu KRISTU uyinkosi. Kusezwini uverse 11 Philip chapter 2 verse 9 lithi izwi, uma usho njalo inkazimulo iya kuNkulunkulu uBaba noma uNkulunkulu uyise. Angazi ngempela abamelene naleli gama bafunda lephi iBhayibheli. Angazi ngempela umuntu omelana nalokho. And mase kuthiwe uJesu KRISTU inkosi, ungasho ukuthi uyabuza. Nawe yisho njalo
ngoba mina mangisho njalo ngiguqisa onke amadolo kakhulu amademoni. Ngiwaguqisela kuwena olalele, nawe ke ukuzangezi kuwe thana uJesu KRISTU inkosi abese phuma ngo-short left abheke esihogweni. Mawuthi uyabusa ulibizanga wena leli gama azobalekela kuwena. Imfihlakalo nje ilapho. Ngingasho ukuthi abathi uyabusa ba-wrong, angikhulumi ngalokho la. Ngikhuluma mina ngokuchaza izwi sisekhaya lezwi ukuthi onke amadola ayaguqa nezilimi zonke zivume zithi uJesu KRISTU. And siyeza leso sikhathi ngisho abasesihogweni bazovuma bathi uJesu KRISTU inkosi. Livume izulu lonke, kuma nje izulu vele liyavuma. Umhlaba wonke uyovuma njengoba ungafuni ukuvuma namhlanje. Umelene nabantu abathi uJesu KRISTU inkosi. Kodwa ngalelo langa kuyozenzekela angakwenzi ngoba kusazomsindisa, akwenze ngoba ehlulelwa ezophonswa esihogweni ngoba engafuni ukuvuma ukuthi uJesu KRISTU inkosi. Hayike angidlule. Sikhuluma ngabafelokazi kulezi insuku. Asiye lapha ezweni lethu lapha ku-Exodus 22. Exodus 22 siqala 22 siya 24. Uthi kuverse 22, aniyukuhlupha mfelokazi nentandane. Verse number 23, uma ubahlupha nakanjani bakhale kimi nakancane ngiyakuzwa nokuzwa ukukhala kwabo. Verse number 24, ulaka lwami luyakuvutha ngikubulale ngenkemba, omkenu babe ngabafelokazi, abantwana benu babe izintandane. Ungamhluphi umfelokazi, ungayihluphi intandane. Ekugcineni kwakho konke ungamhluphi umpofu. Asiqhubekeke besikade sikhuluma ngo-Isaiah 54. Masiqala futhi lapha yasize sife ivesini siqhubekela kulona uverse number 4, Isaiah 54. Ungesabi ngokuba uyikujabha ungabi namahloni, ngokuba uyukujabhiswa ngokuba uyakhohlwa ihlazo lobusha bakho. Ungabe usawakhumbula amahloni obufelokazi bakho, ngokuba umenzi wakho ungumyeni wakho, kuJehova Sebawothi igama lakhe. Ongcwele kaIsrayeli ungumhlengi wakho. Uyakubizwa ngokuthi uNkulunkulu womhlaba wonke, ngokuba uJehova ukubizile njengomfazi oshiyiweyo nodabukileyo emoyeni. Umfazi wobusha ukhona omalayo na, usho uNkulunkulu wakho. Verse number 7, umzuzwana omncane ngakushiya, kepha ngobumnene obukhulu ngiyakubutha. Verse number 8, ngentukuthelo echithimayo ngabe usitheza ubuso bami kuwe isikhashana, kepha ngomusa ongapheliyo ngiyakuhawukela, usho uJehova umhlengi wakho. Ngokuba lokhu uverse number 9, kunjengezinsuku zikaNoah kimi, njengokuba njengalokhu ngafunga ukuthi amanzi kaNoah awayekube esadlula emhlabeni, kanjalo sengifungile ukuthi angisayi kukuthukuthelela ngikusole. Yebo izintaba zingamuka namagquma ngasusu, kepha umusa wami awayekumuka kuwe, nesivumelwano sami sokuthula asikususwa, usho uJehova okuhawukelayo. Ngicabanga ukuthi sigcine silapho izolo. Isivumelwano lesi uNkulunkulu ozifungile yena uqobo. Uma uNkulunkulu esezifungile akashintshi. Ngimangale uJesu oyinaka ama-statement kaJesu. Uma uJesu ethi ngiqinisile, hayi yabona lokho mntaka baba, ngeke kushintshe kodlula izulu nomhlaba, ngeke kushintshe. Wathi uJesu ngiqinisile. Verily, verily I say unto you. uNkulunkulu ke yena uqobo ubaba uJehova Sebawothi uvela azifunge yena, athi sengizifungile. Yabona mayesezifungile, angeke umgudluze. Ingcono nje mayisashiwe mhlawumbe into njengabaseNiniva wathi in 40 days ngizolibhubhisa iNiniva. Kodwa bathe mabezila ukudla bekhala washintsha uNkulunkulu isinqumo. Kodwa uma esethe ngizifungile, hayi lungileke
Sibanaka kanjani abafelokazi? Ngiyathanda ukugcizelela lapho. Mawufunde kaJakobe chapter 1 siya laphaya uverse 27. Lithi ukukhonza okumhlophe okungenabala phambi kaNkulunkulu Baba yilokhu kuhambela izintandane nabafelokazi osizini lwabo nokuzigcina kungabe yicala lokwezwa. Ukukhonza okumhlophe. Awukakakhonzi ngendlela ethandwa uNkulunkulu uma ungabahambeli osizini lwabo abafelokazi nezintandane. Kodwa the day wakwazi uhambela intandane, wakwazi uhambela abafelokazi osizini lwabo, uyobe usuqalile ukukhonza ngokukhonza okumhlophe. Ngichazele kulezi zinsuku ezidlule ukuthi okweshumi kukaNkulunkulu kungokwakhe. Awusebenzise okweshumi kwakho ukunaka abafelokazi nezintandane. Khona abanye abaye bathi ngikhipha okweshumi kwi-home ethize noma kwi-orphanage ethize endaweni ey'ntandane. Cha, okweshumi ukukhipha la uNkulunkulu ebeke khona igama lakhe, ngoba kunezindawo lapho lingekho khona igama lakhe. Yenye-ke inkonzo le angizogxila kuyona, ngila namhlanje kuverse 27. Ukukhonza okumhlophe okungenabala phambi kaNkulunkulu Baba yilokhu ukuhambela izintandane nabafelokazi. Usukwabahambela nje abafelokazi, usukwazihambela nje intandane osizini lwabo. Qaphela-ke umusho wokugcina uthi nokuzigcina kungabi yicala lokwezwe. Zigcine mntaka baba. Ngamanye amagama ngithintile kancane izolo, njengoba ngubaba uNsibande nje angikwazi ukuthatha imali nginike umfelokazi noma ngihambe ngigrosela umfelokazi, ngoba kuzoba yicala kwabezwe. Bazothi nangu uNsibande sewisa umfelokazi, nangu uNsibande efuna umfelokazi. Cha, anukhona unkosikazi, ngizocela yena nkosikazi siyixoxe. Yambona ukuthi othize unenkinga kanje lo yamamushanelwe indoda. Nanti izwi lithi ukukhonza okumhlophe nokungenabala phambi kaNkulunkulu ukuthi simnakekele. Thatha nansi imali noma kuleya mali ethize sinayo, thatha imoto uhambe uyomgrosela. Leyo grosa nawe ubungayifisa ize kwakho, singadlali ngaye. Ayithatha uMamNsibande ayithenga igrosa ahambe. Futhi mayifika lapha ngeke asho ukuthi ngithunywa ubaba uNsibande. Uzofika athi siwumndeni wakwaNsibande sithe ake sikulethele lokhu. Akhuleka ashiye umkhuleko. Yilokho ukukhonza kumhlophe. Noma kuubaba oshonelwe inkosikazi, kufanele sisebenzise obaba ukusiza obaba, kungabi sekuba owesifazane usiyabonakala uyowasha usiyokwenza ukuthi, noma umfundisi ushonelwe inkosikazi yakhe sekufika omama bazoklina. Hayi bafa bazalwane, lithi izwi makungabe yicala lokwezwe. Izwe alingakubuki lihumushe ronke. Musuphuza amanzi ngebhodlela likabhiya, ngoba obukaye ukuthi uzothi uphuza ubhiya kanti wena uyazi ukuthi uthela amanzi ebhodleleni likabhiya. Ngakho-ke bazalwana, siliphilizwe. Ake ngiliphinde ngilifunde usuzolizwa kahle bese ngiyakhulela. Ukukhonza okumhlophe okungenabala phambi kaNkulunkulu Baba yilokhu ukuhambela izintandane nabafelokazi osizini lwabo nokuzigcina kungabi yicala lokwezwa. Ngesikhathi ubahambela ubenzele okuhle, ugade ukuthi awenzi into ezokuhunyushwa abanye abantu kabi. Zigcine kungabi yicala lokwezwa. Ngokwenze njalo uyobe usukhonze uNkulunkulu ngendlela emhlophe nengenacala. Ukuthi izwi limnandi izwi likaNkulunkulu. Ake sibathande ngothando likaKristu, sibanakekele, ngoba uma ubahlupha nje nakancane uthi uNkulunkulu ngiyozwa ngisezulwini. Ngiyozwa. Kufana nabo abampofu. Akusubonakala indoda isinyakazela nangumama othize ompofu. Cha, uNkulunkulu usidalile. Uma kungasena nkosikazi ke
cela umama othize, qala ucela ubaba waloyo mama, mfowethu ngicela unkosikazi wakho asebenze esenze nansi inkonzo, asihambele ayele kuloya mfelokazi ayokwenza u1 2 no3 ngoba phela thina njengamadoda kuzoba icala lokwezwa. Akodwa kumnandi ukukhonza uNkulunkulu. Ngiyacela siguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu ngaleli zwi lakhe. UJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ngale nkonzo, siyabonga, siyakudumisa kakhulu, akekho ofana nawe, akekho njengawe. Ngiyacela ke Nkosi ubusise lona loyo ilalela lizwize alenze. Udumo lonke silinikeza wena ekhaya ezulwini. Sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Babunsibande ovalelisayo, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi.